Hayi bo. Indoda ayikho kodwa kushiya kuvuleka nje. Umuntu uhlala nephara la. Fanele abuyele kusisi wakhe lo muntu ngeke. Hlala nomunye umuntu. Hayi bo ndoda. Bula. Ngoba ushiya kuvuliwe nje la. Hayi bengila Impahla eduze. zami ayilahleka. Bengila eduze kaSolomon Bula. Yabona nje ndoda kliniwe la endlini. Sithini leyo ndaba? Ngoba phela kliniwe akwenziwe lutho uma ngibheka kuza izinto sa njengoba ngiyishiyile la ekuseni. Ngizohlala kanjani nawe mina? Ayilishiyele Bula. Yabo nje ndoda imali kufanele nginciphise ukuba imali engikuphayo ngingabe ngisakuphi imali manje. Ngoba iyona ekusanganisayo. Ngabe ngisakuphi imali ney'ngubo ngingazi ngithi ukuma ukukuthengela zona. Ngoba phela ayikho le nto. Ayikho ngempela le nto. Hayi lungile Bula. Siyofazama umuntu naye wazo athola amatoha ayikho into ezokwenziwa. Ayikho into yokuthi uzofa ngizama yona. Nisahlale ey'tolo madoda usuku lonke. Nihlale ey'tolo lapho usuku lonke. Nigqokana nalezi y'khindi zenu lezi zo-pineapple. Futhi nina laba enifundisa oh my friend inhlamba masingekho thina semsebenzini. Mase umuntu ethi uzofa zama ayikho into eniyofa nizama yona.